Sisendaweni yaseMaqadini eNanda ku-Ward 3 egroundini lakhona esigodini senkosi uMqoqi. Esijabulele kakhulu ukubambisana phakathi kwenkosi nokhansela wendawo. Namakhansela wonke-ke ala eNanda namaphethelo nentuzuma koBesta noMawoti. Ngijabule kakhulu indlela abantu ade bephume ngayo. Besilindele abantu ukuthi bazoba la ku-3,000. Kodwa mawubuka nje itende ligcwale kwazi kwamiya ngeenyawo kwaba ngaphandle bafika ku-5,000. Izulu netha. Lokho kumina kungijabulisile ngoba kukhombise ukuthi abantu bayathanda ukuzokhuluma ngentuthuko yabo. Okufike kwangihlaba umxhwele kakhulu i-contribution yabantu besho zonke izidingo abayifunayo baphinde futhi babonge la kufanele babonge khona. Bezoveza izinkinga esinazo ukuthi yini idingo zethu esizidingayo kuyena umeya. Eqinisweni noma sesibhezile idingo zethu kuyena usamukele ngenkulu imfudumalo wazosenzela konke asithembise khona. Asizukubaphoxa-ke abantu bey'ndawo zethu ngokuhlukahlukana kwazo. Njengemeya ngithwele ubhasikidi manje emkhandlwini wey'celo zabantu nokubonga kwabantu bebonge emakhanseleni. Nesigungu sami sizohlala phansi sibonisane sikwazi ukuthi senze intuthuko yabantu.